Good morning, children. Siyanibingelela bantwana. Welcome to another episode of Kids Live. Siphinde sinamukele kwi-Kids Live. And today, children, I would like to share with you a verse from God's Word. Namhlanje bantwana khona ivesi engifuna ukunicobelela lona. It comes from 1 Peter Iqhamuka kuPetru wokuqala chapter 2, verse 17. Isahluko sesibili uvesi 17. And it's very, very easy, children, so you can remember it and you can look it up as well. 1 Peter 2:17. Lilula kakhulu bantwana nani futhi ningakukhumbula kuPetru wokuqala isahluko sesibili uvesi 17. It says this: "Show proper respect to everyone. Baziseni bonke. Love the brotherhood of believers, fear God, and honor the king." Nithande abazalwane, nesabe uNkulunkulu, niyazise inkosi. We're just going to look at the first part of that verse. Sizobheka nje ingxenye yokuqala yalelo vesi. Show proper respect to everyone. Hlonipha wonke umuntu, baziseni bonke. Children, when I read this, I said, "Lord Jesus, what does that mean for me?" Khathi ngikufunda lokho ngayibuza ngathi Nkosi uJesu lokho kuthini kimina? Because I know that if you're in Japan, respect looks very different to what it looks like in Australia. Ngoba phela bantwana uma ule eJapan ukuhlonipha akufani nokuhlonipha kwase-Australia. If you're in America, respect looks different than what it does in South Africa. Mhlawumbe uma ule eMelika ukuhlonipha kwakhona akufani nokwala eNingizimu neAfrika. The Chinese people respect someone by greeting them with their hands together. Abantu bale eChina uma behlonipha umuntu bababingelela ngezandla zombili ihlangene. And then they bow. They bow their back to the person they're greeting. Bayagoba bemhlonipha umuntu abambingelelayo. And in China, if you give someone a handshake, you mustn't push too hard. That's disrespectful. eChina uma uxhawula umuntu akufanele umxhawule umqinise ngoba lokho kutshengisa ukuthi awumhloniphi. But if you're in Russia or in Poland and you give someone a handshake, Kodwa-ke uma ule eRussia noma ePoland uma uxhawula omunye umuntu, you should hold that hand very firmly fanele uxhawule uqinise ngempela to show your love and respect for the person you're greeting. Ukutshengisa uthando lwakho nokuhlonipha umuntu ombingelelayo. And children, you probably know stories of missionaries who went to countries and then they dressed like those people to show respect for them. Nani bantwana niyabazi abathunywa vangeli abahamba baye endaweni ethile mhlambe bagqoka njengabo labo bantu ukuze bebatshengise ukubahlonipha labo bantu. When Hudson Taylor went to China, he dressed in the traditional Chinese clothing. UHudson Taylor khathi eya le eChina wagqoka njengabantu baseChina. And when Mary Slessor left Scotland to go and preach to the people in Africa, she put away her big fancy dresses. Khathi uMary Slessor esuka le eScotland eza la eAfrika wathatha ingubo zakhe lezi wayenazo wangayigqoka. And she went to live in the huts like the people so that she could win them for Jesus Wahamba Christ. Wahlala ko-round wahlala nabanye abantu ukuze ebazuzele kuKristu. But I thought about this, children, because respect isn't just how we greet someone or how we dress. Bantwana ngakucabanga lokhu ukuhlonipha akufani nokuthi umbingelela kanjani omunye umuntu nendlela ogqoka ngayo. That is one way of showing respect. Yileyo indlela eyodwa yokutshengisa ukumhlonipha umuntu. But children, respect actually happens deep down in our hearts. Kodwa bantwana ukuhlonipha kwenzeka ekujuleni kwezinhliziyo zethu. Because God is looking at our hearts. Ngoba phela uNkulunkulu ubheka inhliziyo zethu. And maybe outwardly we greet in the right way and we say the right things and we give the right handshake. Ngoba phela ngaphandle sisho izinto ey'fanele siyahlonipha futhi siyaxhawula. But deep in our heart, it looks very different. Kodwa enhliziyweni zethu kuhlukile lokho. So we're going to learn today about a young man called Charles Young. Namhlanje sizokhuluma ngensizwa igama layo uCharles Young. Charles Young lived in America Wahlala le eMelika many years ago, over 130 years ago. Eminyakeni eminingi eyedlule. Now, Charles Young, he grew up with a mother and father who loved the Lord Jesus. UCharles Young lo wakhula nomama nobaba ababemthanda kakhulu uNkosi uJesu. And they taught Charles Young to honor other people. Bamfundisa uCharles Young ukuthi ahloniphe abanye abantu. The mother and the father said, "Charles, you need to obey when an adult speaks to you." Uma wakhe bamtshela ukuthi Charles, uma umuntu omdala ekhuluma nawe fanele umhloniphe. Don't question adults, do what they say. Ungababuza abantu abadala ukuthi lokho abakushoyo bakushole bakusholeleni kodwa fane uwenze lokho abakushoyo. And that's how Charles Young grew up. Yingaleyo ndlela uCharles Young owakhula ngayo. When he was a little boy, maybe 8 or 9 years old, he was in his bedroom with his friend. Khathi mhlawumbe eneminyaka ewu-8 noma ewu-9 wayesekamereni lakhe nomngani wakhe. And you know how little boys can play? They love playing together, and it gets louder and louder and louder. Nani niyazi ukuthi abantwana abancane badlala kanjani uma bendawonye kakhulukazi abafana kuqale unyuke umsindo unyuke kuze kube umsindo omkhulu. And they took some little pieces of cardboard and they were playing with them. Babe ngaleso sikhathi bathatha i-cardboard bedlala ngalo i-cardboard ophisi nje abancane. And the cardboard, the paper was flying, and they were going, "Woo," like an aeroplane. Futhi ngaleso sikhathi i-cardboard lelo babedlala ngalo lalindiza ngathi ibhanoyi. And it got louder and louder. Futhi waqhubeka umsindo waba kakhulu umsindo. And then Charles heard someone knocking on the door, the front door of the house. UCharles wezwa kukhona ongqongqozayo phambili emnyango. So he said to his friend, "Shh, I think someone has come to visit." Wasezwa uCharles wasithi shh ngicabanga ukuthi khona ofikile manje ozosivakashela. And his mother, he heard how his mother opened the door and invited the visitor in, and they were sitting in the lounge room. Wezwa uCharles uma wakhe indlela wamukela ngayo izivakashi bahlala. And then his friend said, "Come, let's play again." Kodwa umngane kaCharles wasithi Charles asiqhubeke sidlale futhi. And Charles said, "We can play, but we have to be quiet because I know my mother wouldn't like us to make a noise if there's visitors next door." UCharles wasethi singaqhubeka sidlale kodwa fanele sidlale ngokuthula ngoba ngiyazi uma wami ukuthi bakhona ivakashi akathandi ukuthi senze umsindo omkhulu. Children, he was only very young, but he had the sensitivity to respect what he knew his mother would like. Futhi bantwana uCharles wayemncane kakhulu kodwa wayenakho lokho enhliziyweni yakhe ukuhlonipha ngisho ngoba wayazi ukuthi uma wakhe yini akayithandayo nengayithandi. And Charles grew up. When he was at school, he studied well. Khathi sesikoleni sekhulile uCharles wayesikoleni wafunda kahle. He honored his teachers. Wabahlonipha othisha bakhe. And then when he finished school, he wanted to join the US Army. Khathi seqedile esikoleni wafuna ukuba abe kwezempi le eMelika. And he did. You can see here in the pictures, he joined the army. Waba ngale njengoba ubona la esithombeni waba wajoyina amasosha. And children, it wasn't very long, and the commander above Charles came to him. Futhi bantwana kuthathanga isikhathi esiningi ukhomanda owayelapha emasosheni weza kuCharles. And he said, "Charles, you're so different to the other soldiers. Why are you so different?" Wathi Charles uhlukile namanye amasosha yindaba uhlukile. "You're organized. You listen to instructions." Wena uhlelekile futhi uyayilalela imiyalelo. And Charles Young said, "My parents have taught me to respect others." UCharles Young wasesho ukuthi abazali bami bangitshenile bangifundisa ukuthi ngibahloniphe abanye abantu. Do you know, he wasn't in the army for not even a year, and the commander came again. Futhi wangapheli ngisho unyaka esemasosheni ukhomanda wafika kuye. "Charles, you've been summoned," he said. Charles ubiziwe. "Charles, we have got a special mission for you. Charles khona lokho esidinga ukuthi ukwenze. You're going to go to the island of Haiti." Uzohamba uye le esiqini sase-Haiti. "And you're going to be a spy for the American government." Uzoba Umuntu ofana nespy ohlolayo ohlolela abasemelika. What did Charles say? Yes, sir. Wathini uCharles? Yebo, yebo, ngiyakuzwa. And he went. Wahamba uCharles. And they warned Charles. They said, "You have to be so careful because if someone finds out you're from America, your life could be in danger." Base bamtshela uCharles ukuthi fanele uqaphele ngoba uma bengathola ukuthi usuka le eMelika usebenzisa usebenzela uhulumeni waseMelika impilo yakho izoba sengozini. But Charles said, "Yes, sir." UCharles wavuma ukuthi yebo. And he went. Wahamba. And he lived in Haiti. He lived amongst the people. Wahamba waya eHaiti wahlala nabantu. Yes, he was spying for the United States government. Yebo, wayeyinhloli yabase kahulumeni waseMelika. But to do that, he had to live amongst the people. Kodwa ukwenza lokho kwakudinga ukuthi ahlale nalaba bantu. Do you know, everywhere he went, he made friends. Lapha eya khona wayenza abangani. The people loved him. Abantu babemthanda. They came and talked to him. Befika bekhulume naye. And he could even tell them about the Lord Jesus. Wayebatshela futhi ngenkosi uJesu. When his time in Haiti finished, he returned to the United States. Khathi esephelile isikhathi sakhe eHaiti wabuyela le eMelika. And the United States government was very happy with him. Uhulumeni waseMelika wajabula kakhulu ngaye. Now they said, "We're going to send you to Liberia, which is in Africa." Base bathi bamthuma le eLiberia okuyizwe elila eAfrika. And the same thing, he went by ship over to Liberia. Wahamba ngomkhumbi eyakhona. And he lived amongst the people in remote villages. Wahlala nabantu khona lapho bebehlala khona. Do you know, he was so influential, he even stopped a local war from breaking out. Wayewumuntu oyisibonelo kakhulu ngoba wamisa ngisho impi eyayikhona ngaleso sikhathi. The people loved him and they listened to him. Abantu babemthanda futhi bemlalela. He made friends and he respected them and they respected him. Wenza abangani, babemhlonipha abantu naye futhi ebahlonipha. And just before, the night before he had to leave Liberia to go back to the United States, Ubusuku ngaphambi kokuthi abuyele eMelika, there was a knock on Charles's door. Kwakukhona ongqongqozayo emnyango kaCharles. And there were these armed soldiers right at his door. Kwakhona amasosha ngasemnyango wakhe. "Charles," they said, "you need to come. You need to come with us now." Bathi, "Charles, udinga ukuthi uze nathi manje." And he said, "Where? Where? Where do I have to go?" UCharles wabuza ukuthi ngiyephi? And they said, "The president wants to see you." Base bathi upresident umongameli udinga ukukubona. And they took him to the president's home. Bamthatha bamhambisa kumongameli. And when Charles came in, the president stood for him. Ngalesi sikhathi uCharles engena umongameli wama. And the president handed him a little box. Upresident lo wamnika ibhokisi elincane. And he said, "Charles, your life is different. Wasithi, "Charles, impilo yakho ihlukile. You loved our people. Ubathandile abantu bethu. You respected us, Futhi uhloniphile. Even though you're from America. Awutshengisanga ukuthi uqhamuka eMelika. And before you go home, we want to say thank you to you." Ngaphambi kokuthi uye ekhaya sifuna ukuthi siyabonga kuwena." And inside that little box was a beautiful gold watch. Phakathi lapho kulelo bhokisi kwakukhona iwashi legolide. And Charles was so surprised. UCharles lo wamangala kakhulu. He said, "It was my pleasure to serve you, Mr. President. "Ngikwenze ngothando ukuthi nginihloniphe mongameli. I was happy to serve you and your people." Bengijabule kakhulu ukuthi nginihloniphe wena nabantu bakho." Children, with Charles, it started when he was young. Bantwana, ngoCharles waqala esemncane. Do you remember he respected his mother? Uyakhumbula ukuthi wayemhlonipha uma wakhe. And he was quiet when he knew there were visitors in the house. Futhi wathula khathi azi ukuthi khona ivakashi ekhaya kubo. And all along Charles's life, that respect, it wasn't just something from the outside that he did. Futhi-ke uCharles akubanga nje into engaphandle ayenze. It was deep within his heart. Kwakusekujuleni kwenhliziyo yakhe. Do you know, you can ask the Lord Jesus to do this for you. Nawe ungamcela uNkosi uJesu ukuthi akwenzele lokho. To teach you how to show proper respect. Akufundise ukuthi uhloniphe kanjani. It's not just outwardly what to do the right thing at the right time. Akukho nje ukuthi ukwenze ngaphandle, uwenze into efanele esikhathini esifanele. Ask the Lord Jesus to touch your heart. Cela inkosi uJesu ukuthi ithinte inhliziyo yakho. Let's pray. Asithandazeni. Lord Jesus, will you teach us what it means to show proper respect? Nkosi uJesu, siyacela usifundise ukuthi kuchazani ukutshengisa ukuhlonipha. Change our hearts that we can honor others in the right way. Sicela ukushintsha iy'nhliziyo zethu ukuthi sibahloniphe abanye abantu ngendlela elungile. Amen. Amen.